Mbukeli lapho ngasekhaya ubukele uhlelo iBetrayal ngaphansi kweNgwe TV Productions. Ngihamba ke nosisi wami la uNeli okuyena ozosiphathela uhlelo kusuka ekuqaleni luze luyofika ekugcineni. Namhlanje siniphathela ubhuti ozoconfronta usibari wakhe ngodaba oluthile olwenzekile phakathi kwabo. Asazi ke nathi ukuthi kwenzakaleni but ubhuti uzosichazela. Mbukeli ungabusaya ndawo. Ungalenzi iphutha lokunyakaza siphekezele sihambe siyobona ukuthi ubhuti ufuna ukuthini. Siyabonga. Bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Siyabonga ukuthi usivakashele ohlelweni lwethu namhlanje. Sijabulile ukuba nawe asithembe zonke izinto zizohamba kahle. Yebo, oh bengicela ukuthi usichazele ukuthi usiphatheleni namhlanje, iziphi ezinhle nezimbi osiphathele zona. Alright, igama lami nguMuzwe Nhlanhla Zulu. Awundaba ezitha. Nginenkinga la usibari wami ulale noma wengane yami. Ngithe mangabe ngikuthola lokho ngabona ukuthi angibhalele kunini ukuze nikwazi ukungiphelezela ngeke yena ngiyobuza lento ayenzile kumina ukuthi angibetray kanje. Angichazele ukuthi kwenziswe yini lokho ebe usibari wami. Okay, fine. Kukhona mhlambe oke wambuza something ngalolu daba lolu ukuze uyithole noma mhlambe uyibambele wena? Ngiyibambele mina efonini ngabona ukuthi angibhalele straight kuYingwe TV Production ngoba ilona hlelo oluzokwazi ukuthi lungi-assist kulolu daba. Pho manje wendoda ungitshele kahle. Makuthiwa uyafika laphana leya ndoda ibhizi nje impela iqinile nje impela. Let's say ufila kanjani nje? Hhayi, ngiyamazi usibari wami. Ingakho ngicele nina ngenzela khona ukuthi kube nendlela ehlelekile ukuthi sikwazi ukuxoxa. Kodwa kangazi nami indlela azongithatha ngayo ukuthi kuzokwenzakalani. Okay. The time uqala ubona imessage nje. Yini nje into eyaqala yenzakala kuwe nje as umuntu wesilisa? Kwehla inyembezi. Ukhala kanjani ngoba kuthiwa indoda ayikhala? Ayi. Kwesinye isikhathi uma uyindoda kuyaye kumele uyidedele zehle ngoba uma ngabe uzoyibamba ngoba nakho uthi uyindoda uzokwenza into e-wrong. Yini nje ongayenza into e-wrong uyenzela umuntu wesifazane? Mase abantu besifazane baningi la ngaphandle. Kodwa impilo yakhiwa naye umuntu wesimame. Awungitshele kahle ngeke kodwa umuntu wakho ezehambe eyolala nosibali wakho kukhona into e-wrong ongayenzile. Noma ngabe Khona khona into e-wrong noma ngabe owayenza khona into e-wrong engiyenzile. Kuvele kunjalo empilweni. Amaphutha siwalungisa ngokuthi siwaqoqe. Hhayi ngokuthi enze elinye iphutha yena elizoholela ekutheni kube nempi angeke akwazi ukuyilawula. Hayi bo. Sibari waphatha isifarafara esihle kanjena bafethu. Manje amakhamera Ikahle kahle la ubhuti uzothula udaba. Udaba lami manje. Sibari usibari oh wahlena bafethu. Uzwa muhle mama. Asazi ukuthi uze ngani. I'm sure uzokutshela yena ukuthi uze ngani. Nina vele ningobani-ke sibari mana uma ukuthi bekade khona udaba mhlawumbe ufuna ukulisho awu ungithi uyazi nawe mfethu ngifike usho kwakho ubungangifoneli ngani ngifike mfethu mhlawumbe hlale phansi xoxe yabo. Sibari uyenza kanjani into oyenzayo? Ukhuluma ngani? Sibari uyenza kanjani into oyenzayo? Yini le ukhuluma ngayo? Uyenza kanjani into ukuthi uthi ulobola udadewethu uphinde uzolala noma wengane yakho? Ah, uyahlanya wena. Ayikho loo nto leyo. Sibari musuthi ngiyahlanya Sibari manje. Sibari musuthi ngiyahlanya. Wait. Sibari musuthi ngiyahlanya. Manini, manini. Uyenza kanjani into othi ulala noma wengane yami? Ulala kanjani noma wengane yami? Fucking rubbish. Siyakhuluma la. Ulala kanjani noma wengane yami Sibari? Ndaba ezithi mntwana. Awumiye uyayisanganisa. Sibari uyangixhaphaza Sibari. Uyayisanganisa. Ndaba umyekele, ezithi. umyekele. Sibari uyangixhaphaza. Umyekele. Uzolobola udadewethu uthi uzolala noma wengane yami Sibari. Ndaba ezithi. Ububheka mina ngalana. Yehlisa umntwana. Yehlisa. Sibari ulala kanjani noma wengane yami Sibari? Eh ungiyeke wena manje. Yona. Ulala kanjani noma wengane yami Sibari? Hey. Ulala kanjani noma wengane yami? Fucking rubbish. Ulala kanjani noma wengane yami Sibari? Wait. Ulala kanjani noma wengane yami? Wait. Hey, weba. Wait. Ulala kanjani noma wengane yami Sibari? Ngicela nikhulume. Ayikho into engihlanganisayo ulala noma wengane yami. Yehlisa umoya. Ndaba ezithi. Ufika amakhamera nabantu Ngicela lana. wehlise umoya. Why ungazanga Wehlise umoya. mfowethu kithi emzini wami noma ngize Ngizokwenzani emzini wakho ungixhaphaza? Uyangimaketha sonke lesikhathi ungibiza ngosibari kade ubhizi unyonyobela uma wengane yami. Manje mana njengoba ufela abantu usizana ufela abantu. Ngoba phela lento uma uyayenza bese uyenza sibo 2. Hlehla ke sisi. Hawu, Sibari musu. Wait. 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 Ndaba ezithi. Sibari uyangixhaphaza. Yehlisa umoya ndaba ezithi. Sibari uyangixhaphaza Sibari. Ngicela Hayi, ningilinde. Sibari, Sibari uyangixhaphaza Sibari. Ake ningilinde. Okay okay hayi. Angithi- Awukhulume sisi nina vele ngoba Ndaba ni. Sibari Sibari, obathathu sibari oba Ndaba lapha. ezithi. Uyangixhaphaza Sibari. Ngicela ungilinde ngikhulume. Angithi udinga usizo. Angeke uze usizakale uma ngabe usaba nodlame. La sizokhuluma. Uyangixhaphaza la. Sizokhuluma. Ulala kanjani noma wengane yami? Sonke lesikhathi ungibiza ngosibari yonke leminyaka ulobolile ekhaya. Uzongibiza ngosibari kanti uyazi ukuthi unyonyobela uma wengane yami. Ngamenza umngane wami sasondelana kanje. Mfowethu ayikho loo nto iphi iproof yalokho? So la kaseqaleni lo bengixhaphaza. Iphi iproof yalokho? Phela ngiyasho ukuthi ayikho loo nto leyo. Man. Webafo. Ake ngibuze la. Buza sisi lalela. Asikho isidingo sokuthi uba ngumsindo njengamanje. Akomsi Cause ningifice lalela Okay. lalela sisi wami ningifice ngihleli la phansi yazo. Ngilinde umkami mina bese sithe uhlala la epark hlale phansi sidle yazo. Ngoba phela bese ngilindile la mina ukuthi kufisa ukuthi la bese ngiodile yazo. Manje yaxakeka bese kufika usibari efika namakhamera nawe la sisi wami angazi kwenze njani. Kodwa okusalayo lo muntu lo mdala. Akahlanye ekhanda ngeke eze vele Okay esuse manje into. sisi wami usho ukuthi ngiyahlanya. Angisho ukuthi uyahlanya. Uyahlanya vele wena. Wena uyahlanya vele. Wait, Musukhoma Ndabezitha. Uyahlanya vele wena. Wendaba Ngizokunikeza isikhathi. Uyahlanya vele wena. Ngizokunikeza isikhathi esi-right mfowethu bese bengasekho. Uyahlanya vele wena. Musisane Linda siphambi khulu. kwamakhamera ba. Ya ngithi mina sisi wami njengoba efika namakhamera nje lana engakunzi njani la. Ngingayisichaza isitori ngoba into engayizwa futhi. One. Iphi proof yalokho lento ayishoyo? Into yokuqala ngeke ezesukeleke efuna amakhamera ngento engekho. Manje into ekhona lena. Uyakwazi ukuthi ke neke ukushutha umuntu ngephutha, uyakwazi ukusuwisha. Awumancane sisi. Lalela la sibari. Yeah, Lalela la yeah, sibari sibari. kutshela into eyodwa mina njengamanje. Mani. Yeah, Lalela la yeah, sisi. yeah, Okwamanje imancane. sisakhuluma Lalela mina. sisi. Imancane sisi. Sakhuluma mina. Uchaphaza mina lo. Sakhuluma Lalela mina ke sisi. njengamanje. Lalela la sibari. Angani noma Yeah, ngikubize sibari. ngesibari noma ngikubize ngensha. Hawu. Rubbish. Uyenza kanjani into enza kumina wena? Eh, oh oma oma Umsindo. pitbull. Uyenza kanjani into enza kumina? Oma ncane, oma ncane, oma ncane pitbull. Ngithi mina sibari. Wena bemele ngabe awuna into ofuna ukuyenza. Bemele ngabe ungifonelile wathi sibari ngicela sihlangane kanje. Kanjani ungixhaphaza sibari? Lalela, njengamadoda sikhulume lento siyiqede. Yes. Bese ngineza ithuba ke mina awuthi ufike nabantu namakhamera. Mina ngaba wrong kwasekuqaleni sisi yes. Wep. Ukuthi lo ethi usibari wami. Lalela. Ngimenza umngani wami lo. Lalela. Kanti uyazi unyonyobela uma wengane yami. Lalela. Yazini wendaba ezithi. Omancane. Okwesinye isikhathi yabo esikhathini samanje akekho umuntu ongamthemba. Sisi. Sisi Akekho umuntu ongamthemba nawe waba wrong. Ukuthi Mana wena wasuba ne-proof engayo esengathi kuyiqiniso into ayishoyo. Ngine proof. Iphi i-proof? Une proof. Okwamanje akubalulekile ukuthi uthole i-proof. Akubalulekile Sibari, wena Sibari, into engabe awulalanga uyayenza. noma wengane yami? Hayi azilani. Azulali uma wengane yami. Sibari mangabe ngithethe ulale noma wengane yami ngenze njani? Mfowethu ngo-8 ebusuku ngiyakucela mfowethu uphathe zakho uphathe isibhamu uphathe yonke into nami ngizophatha yonke into uyonqomana khona ngo-8 ebusuku ngiyakudinga sibari angithi wena nodlama wena ye phamisa u-6 noma u-7 phamisa ziphi ngiyakucela mfowethu ngo-8 ebusuku silungise le Asikho. Ye wena man, angidingi isibhamu wena. Ye wena. Xhaphaza lona man. Asikho. Wait, wait. Angidingi Wait. isibhamu kuwena wena man. Wait. Ucela ngifuna isibhamu kuwena wena. Wait. Eh? Wait. wesibari Wait. Ufuna isibhamu kumina wena. wesibari Wait. hey wo wayisanisa Uyangixhaphaza wena. wayisanisa isibari wayisanisa isibari wayisanisa wayisanisa isibari Yazi wayisanisa. angazi mina ukuthi ningabantu abangakanani abangakwazi ukukhuluma udaba labo lube straight. Ninodlame. Ngathi Sisi wami, abantwana abancane. awukwazi. Yazi I know Niyazana angazi nje. but akekho umuntu okwazi ukuzehlisa umoya wakhe la. Phakathi kwenu nonke niyaqophisana. Angazi ukuthi ngichaza ukuthini. ngiyaxolisa sisi. Sibari azulali noma Ngizosizakala wengane yami. kanjani? Azilali uma wengane yakho. Azulali noma wengane yami. Azilali uma wengane yakho. Iphi proof yalokho sibari? Sibari. Akazulali noma wengane yami. Azilali uma wengane. Ngicela ukubuza okugcina phambi kwalo sisi. Azilali noma wengane yami. Azilali uma wengane yakho sibari. Angixhaphaza lo muntu. Iphi proof yalokho? Angixhaphaza lo muntu. Okay.